We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngezingane zikamzala wami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngingowesifazane osekhulile. Ngikhulela endaweni yase-KZN eNquthu. Ngikhuliswa ngugogo ozala ubaba. Sasikhula singabazukulu bakagogo sibaningi. Phela ugogo wayenezingane eziyi-8. Ubaba yena bekungowesine. Okubuhlungu ke ukuthi ugogo wayenezintandokazi kubazukulu. Ngingasho nje ngithi wayengasiphathi ngokufana. Umama ke kuthiwa wangishiya ekhaya ngisemncane ngoba wayesehlukene nobaba. Kuthiwa ke le ndoda wahamba nayo akaphindanga wabuya. Kuze kube inamhlanje akwaziwa ukuthi washonaphi. Umndeni wakhabo mama ubungekho muningi kakhulu. Futhi abaningi bashona kwasala umalume. Naye ozisogolelayo. Ubaba ubengasebenzi umsebenzi otheni. Ubezishayelela amatekisi. So imali abeyithumela ekhaya yayingekho iningi. Futhi bekungasiyo into yenyanga nenyanga. Kwazise phela izingane zakhe ubaba sasibane. Kwakukhona umagcina kagogo okungu-anti kimi. Yena wayesebenza kahle kakhulu. Wayengumhlengikazi kwenye yezibhedlela eGoli. Nguye ke okwakuyintandokazi kagogo kanye nezingane zakhe. U-anti ke wayethumela imali eningi kugogo. Ugogo yayithi uma ingenile athathe izingane zika-anti ahambe nazo edolobheni kuyothengwa ukudla. Bayothi mabebuya nakho lokho kudla koba khona ukudla thina esingavumelekile ukukudla. Kuthiwe okwezingane zika-anti. Ikakhulukazi ke bekuba inyama nanokudla kwasekuseni okufana nama-cereal. Ugogo ubenganqeni ukupheka amazambane aphakele thina. Bese laba uyobaphekela inyama. Kanti futhi bona bebaphatha imali nasesikoleni. Thina siyodla umdiko wesikolo. Naye futhi u-anti ubekwazi lokho ngoba bekwenzeka ngisho ekhona ekhaya. Futhi angabi nayo inkinga. Kodwa abazali bethu bebangakwazi ngoba bona uma bekhona bekasenzela sonke njengezingane ngokufana. Ngikhumbula nje ngelinye ilanga kukhona ubaba. Ngaphahluka ngathi siyajabula ukhona baba nathi sike sidle inyama. Ubaba akangithathelanga ekhanda wavele wahleka. Ngebhadi ke ugogo walinda kwahamba ubaba wangishaya wacishe wangibulala. Ngagcina lapho ukukhuluma izinto ezenzeka ekhaya ezengangiphathi kahle. Ngisho nemisebenzi yasekhaya sasingayenzi ngokulingana. Laba abaka-anti abantwana bebenza lokhu okulula. Njengokugeza izitsha nokushayela endlini. Thina komele sikline igceke, siwashe siphinde sigade izinkomo. Phinde futhi abazali bethu mabathenge izimpahla baziphathisa ematekisini. Ugogo uyokhetha lezi engathi zinhle azinike omzala bami. Thina ke sesiyonikwa lokhu okungasile.
Bothi bafika abazali bethu bebuza, avele athi ugogo bezingasilingani. Konke lokhu kwadala inzondo kithi njengezingane. Ngifundile-ke ngathi sengika grade 9, ngajola kanti ngebhadi ngizokhulelwa. Ugogo wangiyekisa isikole for 2 years ukuthi ngizikhulisele ingane. Nganginganankinga nalokho ngoba vele ngangonile. Kulezi ngane zika-anti khona obekalingana nami. Yena-ke washeshe waqeda isikole waphasa. Wase eyofundela esikhungeni esiphakeme saseGoli. Wahamba wayofunda kanti nalo baba wengane waqeda kucala kunami isikole ngoba wayemdala kunami. Naye wahamba endaweni wayofuna amadlelo aluhlaza eGoli. Sinobaba wengane sazwana unyaka owodwa emva kokuthi ahambile. Sase sihlala ngokuxabana nje ngoba bese kuke kwenzeke ngingamtholi ocingweni. Ngabuyela-ke esikoleni ngafunda kodwa angiphasanga. Phela ngangingakhoni ukuthi ngifocuse kahle esikoleni ngenxa yengane. Uma kuke kwenzeke yagula bengihle ngingalali nasebusuku. Ngangifika esikoleni ngikhathele. Yiyo-ke into eyenza ngangaphasi kahle. Ngaqeda isikole ngafuna umsebenzi. Bengiwathola amatoho endaweni kodwa bekuba yinto yesikhashana kubuye kuphele. Ngahambisa-ke ingane kubo. Nami ngase ngilibangisa eGoli ukuyozama impilo. Babengazi-ke ekhaya ukuthi ngiya eGoli ngoba ngahamba ngokubaleka nomngani wami. Siya nje eGoli asazi nokuthi siya kubani. Ngoba laphela iviki silala ePark Station. Sivuke ekseni siyogeza ema-toilet bese siyofuna umsebenzi. Ngenhlanhla-ke ngawuthola kwamanye amandiya athengisa ukudla. Ngeholo lami lokuqala sahamba sayofuna indawo yokuhlala. Lapha sasikhokha 1,000 rand. Kuleyo ndawo ekuthiwa isespacini. Ngaqhubeka ngazama impilo. Ngenhlanhla ngathola umsebenzi wokuklina esikoleni. Impilo yangathi iba ngcono nje. Ngendlela engakhula ngayo, ngangingafisi neyami ingane ikhule ngaleya ndlela. Ngazama ukucela uxolo kubaba wengane. Phela ngangifuna sibuyelane. Kodwa wangitshela ukuthi yena useqhubekile nempilo. Kanti angazi ukuthi uqhubeke nempilo nomzala wami. Kwahamba iminyaka cishe emibili. Ngezwa kuthiwa kuyalotsholwa. Kulotsholwa umzala wami. Ngehla vele nami ngaya ekhaya. Ngathola ngelanga lamalobolo ukuthi uyena ubaba wengane yami ozolobola umzala. Lento yangihlukumeza impilo yami yonke. Ngoba ngahamba ngalelo langa ekhaya kuze kube inamuhla angikaze ngibuyele. Ngazama-ke ukuqhubeka nempilo kodwa kwaba nzima ngoba phela umzala wayengumuntu ohlalahlale aposte ku-social media ngempilo yakhe emnandi nobaba wengane yami. Nanokuthi-ke sebanezingane ezintathu zabafana. Ngapha eyami ingane bekungeyentombazane. Nami-ke ngase ngifuna ukuziphindiselela kuye ngalobuhlungu angizwise bona.
Ngathi ngelinye ilanga ngizibukelela uYouTube, ngabona lo baba owayechaza ngokuthwala. Ngenhlanhla wayishiya inamba yakhe ekugcineni. Ngayithatha leyo namba ngase ngimthinta saxoxa. Ngamchazela ukuthi ngifuna ukuthwala, kodwa angifuni ukuthwala ngomzala wami, ukuthi ngifuna ukumzwisa ubuhlungu. Savumelana-ke ngokuthi ngifike sizoqala umsebenzi, futhi wangitshela nemali ekumele ngiyiphathe. Ubaba lona bokungowaseDumbe ngokuhlala. Ngalibangisa khona-ke. Wafike wawenza umsebenzi. Umuntu owokuqala engathwala ngaye ngu-anti. Umhlatshelo kwakungukuthi njalo makuphela u3 years komele ngenze umhlatshelo ngomuntu wasekhaya. Kodwa into esayenza, sabhala ilist yabantu ekumele balandele njengomhlatshelo. Sayifaka kulesigubhu enganikwa sona, okwaba izingane zakhe kanye nogogo. Ngahamba-ke ngabuyela eGoli. Akuphelanga sikhathi esingakanani, isikole sami sacela ukungipha ithenda le yabantu bokuklina esikoleni. Ngajabula kakhulu phela nemali ibizoba iningi. No-anti akaqedanga neviki washona. Angiyanga nakulowo mngcwabo. Ngathenga umuzi ngokuphazima kweso, ngoba phela lesigubhu bekumele sibe negumbi laso elizongena mina ngedwa. Ngamangala-ke mangithi ngiyavula emva kwesonto, u-anti lo oshonile ngathola isipoki sakhe lapho. Ngamuthinta lo baba, washo ukuthi vele kumele kube njalo, ngoba yizo phela lezi poki ekumele ngizithume ziyongilandela imali. Kodwa akangitshelanga ukuthi kuyohamba isikhathi bese zizikhethela zona imihlatshelo. Bonke-ke labantu engangibafake kulist bashona, kodwa izipoki zabo ngihlala nazo endlini. Kanti futhi yizo eziklinayo kwami ziphinde zipheke. Ngapha nomzala emshadweni wakhe akusekho mnandi, ngoba wathi ukuphazamiseka kancane emqondweni emva kokushona kwezingane zakhe. Okuyinto eyangijabulisa leyo. Into eyenzakalayo-ke, ziqale 2 years ago ukuthi zikhulume nami sixoxe. Zaqala zasho ukuthi zona sezifuna ukuzohlala nengane yami. Ngathi ngifonela lo baba ngiyambuza. Wathi kumele ngenze yena-ke umntwana wami umhlatshelo. Kanti futhi uma ngingakwenzi, lokho koba ukushona kwami. Futhi ngiyohamba nazo zonke izinto zami. Ingane yami isale ihlupheka. Ngiyacela kongangisiza kulento, ngoba kulonyaka ozayo kumele ngenze umhlatshelo. Ngiyacela kocabanga ukuthwala angabe esaqala. Phela lapha inkinga abakutsheli konke ongahle ubhekane nako mase usithathile lesithwalo. Kanti futhi lapho kusuke sekunzima ngoba usuke sowuphakathi kokufa nokuphila. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela ushele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje lapha ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe.
Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Awubhadali lutho, it's for free.